Nqabela uMakhe omncane kakhashana athi ngo-8 sonke amhlophe nalezi siyacela ngokuhlanganisa lehlise ukuthula ukuzwana ukulalelana ngokuhlanganisela ngoba lesihlangano esenu ngoba akusiso sethu yini enibone kufanele namhla sibe kwandelu sizohlanganisa imibono sizobona ukuthi kuphumayo nina bencinci ephuza kwezindizili ingaphuza kwezifishane kuya nodaba nina bakanogwaja oshiye izinja zasondini nina benkayishane kamenze ephuza umlaza ngameva nina benkole ethe isankole waphuka isihlalo nina bakagoqa limakhanda limandindini nina botekula babafazi bakanogwaja betekula behleze emlovini bethushaya kayibuza kayibankosi kanti lapho esazokunethezela nibingelela ugoba la ujangazi umcangele esixuba sosintombazana ngiyeza ukuthi ngifundise isikhathi ozanda isithole sakozoni konondaba ogagasho kodwa uba umama kaDulu kanteneshana ubakhela kandizi ukhona inqiba anelani noma ngingazi ukhokho kasondaka kathinelwa kasihleli ekhaya sebaphumile phansi induna yamushinga inkosi yamushinga engihlonipha kakhulu induna yami uMholi inkosi yami ushinga engihlonipha ngibingelela inkosi yami ngokukhethekile nonobukho kabese izinduna amabutho izintombi izinsizwa basivakashele nomphakathi wonkana ngoba ngithi sivakashele ngoba ikithi la isekhaya nomphakathi ke wonkana ngithi nje ebukhosini ngithokoze ukuthi samukele ngezandla ezimhlophe sibancane nathi singekho simakhaya sithi ndelu izandla zethu likhanda akukhanyi kube mhlophe esikhulu isizwe nokuthula nokuzwana nokubambisana namhla sihlangane nesihlangano nokho okuhlele sihlezi sibenza njalo sikubizwa ngokuthwasisa kwenyanga kwenzeka inqaba-ke ngoba aqondene nayo igcwele empungu mhlambe niyibonile ake ngiqale ngichaze inqaba ye-Afrika inhlangano lo engenzi inzuzo ezimele eyinkolo yesintu engahlangene nepolitiki inhloso ukubuyisa abantu nokukhumbuza abantu ngemvelaphi nesikompilo lwabo ukubuyisa ukuzigqaja ngobuwena ngobuntu ngaphandle kokusaba nokusatshiswa kuzofuneka siyeke ukuzinyanya siyazenyanya ukuthina sebilahleke ngale ndlela yokuthi le mpilo esiphilayo abaningi sebebona kuyiyona nje efunakalayo abaningi abaliboni iphutha nje le nhlangano yamukela wonke umuntu ayikhethi umuntu omdala omncane siyafundisana siyafundiswa ngoba nathi asazi lutho impi esibhekene nayo inkulu kodwa idinga nje kuphela izimpande zethu kudinga sifune ukuthi silahleke kuphi sizame ukuxosha sihlanganise sibuyise isithunzi sezinyandezweni nokhokho bethu inkinga enkulu sesiziqhelise kakhulu nemvelo kanti imvelo iyithi ngqo kufuneka sikwazi siqonde ukuthi umhlaba ukulesimo okuso njengoba silahle okwethu saduma nokwezizwe singakhohlwa ukuthi okhokho bethu babengezona izilima uma beshaya imithetho ethize kepha babakha isizwe inqaba uhlaka olizimisele futhi lokwenzayo lokhu uqoqa intsha uyihlanganise ifundiswe inkinga-ke bayafundiswa kepha uma sifika emakhaya bebhekana nemibuzo behluleka ukuchaza ngoba basebancane abaningi ingakho sifisa ukuthi owabona qala sipha amandla nje ngokwethu sivule izikhungo lapho kuzofundiswa khona ngisho nabazali abangathanda ukuze ikhaya libambisane ngomoya wokuzwana kuyiphupho lagogo-ke ugogo yimi ngiwugogo ngoba ngimdala hhayi ngoba ngiyisangoma noma mhlawumbe ngiyinyanga ngiwugogo ngoba ngimdala abantu abami 66 years ngiyayidinga leyo nhlonipho so kuyiphupho lami ukuthi nathi ngelinye ilanga ukuqaqadela indoda ephuza kwezindizilo ngoba kuyimfishane kuya nodaba ilanga ekhanyela abahle kodwa babili izinyembezi ngelinye ilanga lisiphe amandla sithole indawo enkulu sakhe esikhulu sakhe isikole esifana nazo zonke zabezizwe lapho zizoqala khona iy'ngane zifunde ngolimi lwazo ngosiko lwazo nangomlando wazo zisezincane isihloko sosuku umnotho zizosipha-ke izimfundiso izingithabuchopho nabanolwazi ukuthi okhokho bona babenze njani ukuhlala kungenandlala nokufa kodwa bezele inqwaba yengane
bese sizwa ke nokuthi thina ke manje kulesi sikhathi yini ezosisiza. Sinaba nawo olwishwayo sizozwa ukuthi basiphathelile. Siphinde sibe nomdidiyeli wamabutho osuka lendwe ozohlomisa insizwa ngolwazi namuhla. Ngoba inkinga yethu iso lihlezi libheke izintombi. Kodwa umbuzo umile uthi le zintombi zizogana bani. Uma insizwa sezaphinde izilwane zingamabhubesi ngenxa yokungatholi uqeqesho olunzulu ngesintu nokuhlonyiswa ngokuziphatha kwezinsizwa. Sizwe sakandeni asibagcina abantu ngoba iqiniso elimsulwa abantu abazi. Bazalwa abantu abese bebizwa ngobumnyama nokungaphucuki okwabo. Lapho ke indaba yomsamo yaphuma yaphela nje emqondweni. Onakala konke. Ngoba ikhaya ngomsamo. Umsamo ungekho khohlwa. Angikhathani noma ungaze wenzeni. Umsamo nje ungaqondanga. Akhambe kahle. Untaba inyanga ebalulekile. Sinenhlanhla kangeni. Sihlangana ngenyanga yama-Afrika ebizwa Africa Month ngolimi lwamandlabhusha. Niyawazi amandlabhusha? Phela inhlangano i-OAU yakhiwa ngomhla ka-25 kuNhlaba ngonyaka ka-1963. Ngonyaka ka-1963 inkampani yagogo le ela ukolwishwayo yaqala ngomhla ka-17 kuNhlaba ngo-1845 indala. Bese kuthi ugogo ke manje naye azalwe ngomhla ka-17 kuNhlaba 1957. Yayibona le mithi ihlangene kanjani? Umlando sengivala sengiqeda. Ngingagcizelela ukuthi asizisondezeni lemvelo. Owavela kuqala wayidalela kona ukuthi sixhumane nayo singakhohlwa ukuthi inyanga abanye bazinyezi imele inkosazane unomkhulwa inyanga unyezi. Bese kuthi ilanga limele umbenqulu. Ngiyacabanga ukuthi abaningi bayaqala ukuphuza. Kodwa nje inyanga nje njengoba abantu siqala sekukhanya inyanga njalo siqala ubusika manje sekubuya inkosazane manje iyona ezogiya nje kuze kuqale ihlobo. Yilapho kwenziwa izinto eziningi ke ngoba izinto eziningi funa uqondisane naye unomkhulu inkosazane yethu. Bese kuthi ke siyakhuthaza ukuthi abantu bahambele imikhosi yesizwe. Uma isilo simemeza basabele abantu kuyiwe esandleni. Kuyiwe emhlangeni. Kuyiwe kwaDukuza. Emkhosini welembe ishwamu miningi ukuyobeka indlebe nje uzwe. Usukume ke wenze ngoba khona nakhona izinyalo ngitshela ukuthi impilo ihamba kanje. Ngenkulu intobeko ngiyathokoza. Izandla zedlula ikhaya. Seyivalile isaka idina abafazi basegama lakhe namanje basabiphila. Kubafazi basegama lakhe imali ngazo zonke indlela leyobikela abangakhululeze lenyangeni. Inyama ehlazana le umabona bulawo. Yithi emkhosini. Lentonto yenqaba.